lwethu Mwakagwala, iqhamuka lapha emnyangweni waka-GCIS Government Communication. Welcome to our podcast yaka-GCIS. Sine-podcast etshasha lapho esihlala khona nabaholi abahlukahlukene besixoxela nje ngokwenzekalayo ekuhlaleni so that bazokwazi ukuthi one, basinike i-feedback ukuthi kwenzakalani, yini esingayilindela siyabahlali so that nathi nje sibe up to date, singathi nje sibona izinto zenzeka singazi ukuthi kwenzakalani. Eduze kwami-ke nginomama omuhle, umeya walaphaya eMdoni, umama ukhansela uMbali Cele Luthuli. Sawubona mama Cele Luthuli. Sawubona uMacele Luthuli. Sawubona. Siyaphila. Sibulele ama-viewers e-GCIS, sibingelela abahlali baseMdoni ukuba balaphaya ku-Streamline page lethu na-Facebook nengezini yonke se-South Africa. Siyazi ukuthi njengoba silana sibuka i-South Africa yonke and beyond. Namhlanje sokhuluma ngodaba olubalulekile. Siyazi ukuthi we are coming towards the end. Asisho ukuthi khona abahambayo. We are coming towards the end of the current administration esibiyona njengamanje. We've been in administration for the past 5 years since 2021. Umama angasinika nje ama-qhamuki ukuthi what have been some of the key highlights and milestones esingathi nje siwumdoni siyazigqaja ngawo ukuthi hayi abantu baseMdoni sibasebenzele kulo 5 years sikhona. Sibonga kakhulu Phephetho. Siqhamuka impela ku-5 years masipala waseMdoni nobuholi bakhona okungelula lokho. After umhlaka 2021 uMshizi wakhona wabathiwa uhulumeni waseMdoni bazokhumbula-ke abahlali baseMdoni. Siyabona nje thina Phephetho leyenzeke ngoMeyi 2024 ukuhlanganiswa kwahulumeni ukubambisana. Thina siyifongalizanga iMdoni kepha singabaholi ababekwa lapha eMdoni umphakathi. Umphakathi wavala usintshontshisa kanjalo kwasekuqaleni. Savale nje safunda ukubekezelelana nje siyizinhlangano ezahlukene ezilaphaya eMdoni sabambisana ngokwe-development yomphakathi. Sabeka umphakathi phambili, sasibeka emuva. Ingakho sinalama key highlights ekhuluma ngawo lesikwazile ukuthi siwa-achieve ukuba sivale sabeka umphakathi phambili osivotele ukuba siwunakekele ezidingweni zawo, saletha uzinzo endaweni yaseMdoni. Uyabona nje uma uya laphaya elungisweni kemigaqo yasemakhaya, sithe masibuka lento ye-weather climate ukuthi i-weather climate ayinabo izinto manje, ayisafani nakuqala ukuthi winter isummer usunesiqiniseko sokuthi akunethi all together. So imigaqo yasemakhaya ibiphazamiseka kakhulu. Uyawulungisa ufaka u-G5 iliyanethi izulu noma inini uyakhukhuleka. So sathi masihleli siyi-council lesangena ngayo ngo-2021 sazibuza ukuthi yini esingayenza kancane kancane siyi-introduce emphakathini, umphakathi usibekezelele ngokwe-budget encane-ke le esinayo emkhandlwini wethu. Savumelana ukuthi hayi asiqale kancane sishintshe imigaqo yethu siyenze nge-concrete. Noma ngabe siqala ngo-49.5 kilometers, uma sizoyenza emawadini ethu wonke kakhulukazi lawa asemakhaya awu-15 umehluko kuzoba khona. Isabelo zimali sibe lesiqhuba kanjalo imigaqo ukubeka izinto. Phela sinaleyo program le esayiqala ngo-2021 sifika namanje sisaqhubeka nayo. Uma ufika nje kuhlaleni uyayibona eminye imigaqo eyashintsha iba u-concrete and isamile izinzile leyo migaqo ekuhlaleni. Yebo-ke siyaqhubeka nokuthi sibuyise ithemba nakwi-regraveling ngoba ikhona eminye indawo eqondile engeke nama-steep hills lapho lafanele uzofaka khona u-concrete ngoba kuyakhuphukela. Eminye imisebenzi yethu ama-access road ebalulekile njengohulumeni wasekhaya. Access road, thuthukiswa kwabantu ekuhlaleni, ukubanakekela ngokoma-social ills as well sibambisana neminyango kahulumeni ongaphezulu. Imisebenzi yethu leyo njengohulumeni wasemakhaya. Laphayana-ke nasemadolobheni ngoba sinamadolobha phela amahle, sine-Scottsburg, sine-Pennington, sine-Parkrim, sinomzinto. Nakhona siyaya kuthuthukisa simaintaine imigaqo yakhona. 2021 nje sangena kunomgaqo okubizwa
textile ose-113 emzimba onke simweni esibheda kakhulu sawulungisa umphakathi wakho ujabulile manje uyasishibilikela nje uyazihambela kulowa mgaqo kanjalo emakhaya eWard 4 yabo ungashona khona uthi uhamba ibanga elide usuke edolobheni kodwa uthi uyafika kukhuzumala ngaye hole lapha ebizwa ngokwabhadane community hall sesike sithole nama-bookings abantu abasuka edolobheni beyomsebenzisa lelo holo indlela elinesimweni esihle ngakhona ikhona lapha eWard 4 kanjalo salungisa nenkundla yezemidlalo sayakha yasezingeni eliphezulu kakhulu ese-Ward 1 emakhaya kwaLembe le emkhulu umeya we-district uyakhuluma ngokukhuliswa kwengqalasizinda yakwaLembe abalungisa amanzi kuphela sifake nenkundla yezemidlalo ukuze abantu abasha balithole ithuba lokuthi bazihlanganise sekugqugquzela kakhulu ngisho ngathi ama-social needs enye izinto esilekelelana nohulumeni ongaphezulu o-social development ukuthi sisebenzisane ngokubambisana umuntu omusha umeyake uzivoqavoqa uyaphuma ecabangeni ama-drugs ucabanga into eyaphambili abantu abasha kwesikhathi samanje ba-impatient kanti ngalesikhathi sakhala ama-program nale ngqalasizinda sakha namathuba emisebenzi kusuke kusebenza abantu basendaweni esiqinisekisayo ukuthi ukuba osuke bukhona endaweni siyakwazi ukuresponda njengomasipala asigcinanga-ke ngo-2021 kuya ku-2022 njengoba ngisho siqhubekile lapha ngo-2023 2022 kuya ku-2023 sakha umgaqo ose-Ward 17 obizwa ngomthobisi mutho bayawazi abahlala ku-station 1 kusuka la phezulu nje ukufaka le ngaseshonkweni esikoleni ukuthebelele sawushintsha from gravel sufaka itiyela emakhaya kunetiyela elihambisa i-distance ende kanjalo umphakathi walapho ukhona ama-humps umgaqo udojinga emakhaya saphinda futhi kunendawo ebizwa ngokuba kusemahlongwa la kade kune-bridge lahamba ngezikhukhula kuthiwa uGumede Bridge ngasehluza ingqondo nakhona futhi salibuyisela i-bridge belithatha umphakathi okwenye area uza ezikoleni abantwana kunezikole ezintathu la bakuleyo ndawo manje sebeyakwazi ukuthi bawele ebridgeini nezimoto ziwelele esikoleni ngale kokuzungeza uhamba isikhathi eside ukuza ezikoleni saphinda saqhubeka sakha iNkampula Sport Field ilaphaya kwa-Ward 3 saqhubeka sakha umzinto Sport Field laphaya emzinto-ke inkundla enkulu lapho wonke umuntu thuyisemiphelandaba edlalwa khona abantu bonke basemndoni ngoba kuyindawo eyisehla wonke umuntu masethuza ufike laphaya sihlela ne-Mayoral Cup nje la sobe sihlangene kudlalwa ibhola sinesithembe elikhulu ukuthi imphelandaba kwalonyaka uzophelela khona laphaya emzinto saqhubeka-ke sangagcina lapho sinomgaqo wetiyela esiwakhile khona emakhaya futhi emalangeni omude ngendlela eyisimanga obizwa ngemafitting thabo kuse-Ward 9 nakhona saphinda saqhubeka sakhomunye obizwa ngeNtsongeni Road sisusa kwi-gravel sifaka itiyela amatiyela nje kule 10 ka-2021 kuza manje sibhizi nawo kakhulu into edala leyo ile bengike ngayisho ekudaleni sibuka isimo se-weather climate ukuthi yabona manje abantu bebenamatiyela bekwabantu basesilungwini kakhulukazi amatiyela bengayi emakhaya but abantu bakithi emakhaya uma ngabe bekhuluma beyibuka lesimo semigwaqo ukuthi thina silibele sifake inkwali kunethe ihambe kwasithinta kakhulu lokho savumelana ukuthi thina khaye senze ushintsho kodwa asisho ukuthi emadolobheni asisayilungisi nakhona sifakile u-20 million kwibudget yethu nje ngikhuluma nawe nje kunemigaqo ewu-9 esobe siyilungisa siyirehabilitate emadolobheni ethu. The reason for that sizoyimikisa-ke thina because abantu la kuhwebwa khona kusedolobheni umuntu umegibele sesukile emakhaya is going to edolobheni ayosebenza phandle ukuze abuyele ekhaya kuphilwe ekhaya. So we take also ama-ratepayers ethu because umasipala wethu umasipala ophila also ngokufanele ucollect i-revenue from our taxpayers. So when our ratepayers esikhokhela, we must also show them gratitude ukuthi sibuyisele kubo. That is why recently, that is why recently we've launched a program edila skills development ebizwa nge-pothole patches.
that program on 26, we are trying to have something new to address the issue of potholes because ngendlela kade senza ngayo responsibility material yethu ayihambisani ne-weather climate, so we are trying to develop so that masikwenza they see value for one and they continue ukuthi basikhokhele ama-rates so that we go back and service them. Kubalulekile ukuthi sibanakekele, and we've recently established nama-relations amahle with our investors. Umdoni has hosted investment seminar where we also invited the Deputy Minister Ubaba Zikalala waka infrastructure ekhona lapha eMdoni, where elonje nge-issue yokuthi uyapledge ngehaba lekhulunywa ngayo kwi-district. We are the second one ezoba khona lapha umasipala senzoba nehaba. Yes. Angithi sithi Asithuka Mdoni. Angithi sithi angeke sinohulumeni singabonakalisi ukuthi si-acknowledge ukuthi sathi abantu abaye kufunda, kodwa-ke manje amathuba omsebenzi besithini ngawo. Kufanele sikhulume ukuthi sithini ngamathuba omsebenzi, kufanele sikhombise izindlela zokuvula amathuba omsebenzi. That was the reason yethu ukuthi sihoste leya investment seminar, and the investors, they came in numbers. They pledged eMdoni ukuba they will be working with us. Njengamanje nje sinama-estates awu-4, and all those estates kusebenza abantu baseMdoni, ayaqhubeka bayadevelopha. Kunama-mall awu-2 are-under construction, kusebenza abantu baseMdoni, and we hope noma esephelile kuzoqhubeka kusebenza abantu baseMdoni. Umsebenzi wethu ke njengomasipala uqinisekisa nomnotho ukuthi umnotho waseMdoni urevolve around abantu baseMdoni, silande thina ama-investors asondele ukuze abantu baseMdoni bathuthuke. Mina nje into engiyizwa kakhulu kunkulumo yakho mama ukuthi kuna this element yokuthi noma usemakhaya noma usedolobheni kumele ukuthi kufane, kungabi ukuthi kunendawo kuthiwa hayi lana isemakhaya lana, yonke nje indawo kumele ukuthi ifane. So iyona into engiyibona ukuthi hayi sentshayela ihlobo, you've made a decision ukuthi a conscious decision ukuthi all across the board, noma ngathi usemakhaya noma ngathi usedolobheni, yonke into kumele ukuthi ifane. Kodwa-ke we will not run away from the fact ukuthi si-South African nje as a whole sinale nkinga le ye-high unemployment rate esibhekene nayo, ikakhulukazi intsha. So imaphi I know ukuthi you've mentioned ama-opportunities akhona particularly for employment ye-youth, but imaphi ama-opportunities akhona eMdoni la intsha ezokwazi ukuthi over and above ukuthi bakwazi ukuthi bazivocavoce, bakwazi ukuthi bayohlanganyela nabanye, bakwazi ukuthi bapromote into lento ye-social cohesion, but also baqoshe ikati ezimba, because it's important ukuthi while sibalansisa ngala sinama projects to make sure ukuthi sonke siyakwazi ukuthi sihlangane nabanye kube mnandi, but at the end of the day kumele ukuthi siyintsha siyayifuna nemsebenzi. Imaphi ama-projects esinawo nje ongawabala uMdoni onawo particularly to address indaba ye-employment? Phephethe sibonge again. Njengamanje kule program esiqhubeka nayo, sayiqala nayo ngo-2022 sifika le ama-SMMEs, where abantu abasha sibalekelele ukuthi sibahlangabeze ukuze bakwazi ukuba creative, sibalalele ukuthi bafisa ukusizwa ngani. Siqale ku-20,000 sikhasa usomabhizinisi abancane abasafufuza, yakhula yaba 40 right now. Ila ku-60-70 sihlangabezana nabantu abasha ukuthi yonke amathuba, ngoba umasipala ngeke umqashe nonke. Iqiniso lelo uhulumeni wonke ugovernment ngeke umqashe nonke, uthi kodwa sibe creative so that sizokwazi ukuhlangabezana ukuze nikwazi nani uqosha ikati ezinye. So sinayo leyo program iyaqhubeka, kunesubanika nje ku-August, khona kade ngibanika manje ngoJune abantu abasha i-material yezinto abasuke bezicela. Abanye banama-salon endaweni, siyabathengela i-equipment yokuthi bahambe bawusebenza ema-salon. Khona nje umuntu engimthanda kakhulu osendaweni esemakhaya, ibizwa ngokuthi semandawo, wakha i-pizza
If abantu basemandawe bangaya ukutesta ipizza yakhe, it's very much import equipment yokwakha ipizza local. Emandawe namahlongo asayi ukuyithenga ipizza eScotland. Siyithenga ama-Scotland eBhomezi noma eMzini. Kodwa amasibi local simbiza leduzane. And banasi isithuthu ngempela they take to your home. As when abanye banoshisa nyama. Uyavutha ushisa nyama walapha emandawe esuha. Uthi usekhaya ubusho ukuthi ngazi ngayihalela inyama yalapha. We are proud because limile lela business as umasipala khona i-contribution esiyenzile. Abanye bakama-tiles with machines bakama-tiles. Khona ngibathanda kakhulu abasenhlizweni yami. Abanye abadila le-issue ye-agriculture bayalima. Umhlaba esihlale sithi siyawulwela awubuyele kuthini. Bona bawusebenzisa ngendlela efanele and they supply abospa behamba beyodeliver khona. Omunye usisi njengolapho Phillies Bakery kwaSibiya bayaziwa isinkwa zabo zike emashalofini esitolo. That's what we do ukuthi sibalekelele through ama-SMMEs ngokuhlanganisa ngokusebenzisana no-ATIA sibambisene ukuthi mabasizwe. Kanjalo sine youth L76 kade siendle nje iqeda plumbing. Thole equipment nama-certificates sifundiswe yithi masipala waseMdoni lokubambisana no-private sector abafile but lethani youth lina sihlangabezane la siyiqeqeshe. Kumanje sithi kunenkinga yamanzi meya we-district nabo abantu abasha siyakuchallenge ngabo uSumdoni sisiqeqeshele bona baready ukuyensimini ukuthi bayosebenza yebo. Kanjalo sile program ye-security lapho silandile abantu abaqeqeshayo iphelile edlulile saba award abawu-60 kuzongena abanye manje kule financial year ezayo siyabaqeqesha sithi babathole lama additional skills ukuze bakwazi ukuphuma nabo. Ama-security adingeka njalo all over bangahlali ekhaya so bayakwazi ukuthi basizakale. Bengike ngasho khona nentsha 95 last bashe khona sithathe khona develop ama-skills kubantu abasha 95 families bayafunda bafundiswa indlela entsha yokuvala ama-potholes. That skill you can take it masuqonde kuleya program uhambe uyosebenza izindawo. Sithi abantu abasha kubalulekile nabo abaphume la behleli khona beze thina kuloko esike sithi sizokwenza bazosenza siku-accountele beze nama-proposals abo sibambisene ne-district through DDM sibalekelela abantu abasha. So nje ngamafuphi sithi umuntu omusha ungalimi ukuthi uzoqashwe uze ube lo muntu othi umlungu wami lo. Sukuma usithathe ama-opportunities akhona wenze shona ukuthi la obona khona i-gap identify i-gap uzame ukuthi uzi-upskill ukwazi ukuthi uyifile leyo gap leyo because kwabona labantu abasha siyadinga ukuthi basize to make sure ukuthi namadolobha ethu ayathuthuka. Ngiyayithanda yodwa le pizza ngimele ukuthi ngidlule khona nje mase ngiyithole ipizza lapha emandawo. Siyazi ke mame ukuthi njengoba sikulo nyaka ka-2026 unyaka omkhulu ngokwalocal government. I-date siphumile kuthiwa umngcwabo uhleli umshado uhleli. We are all looking forward to umhla ka-4 and siniyazi ukuthi kunama-programs that are ongoing to make sure ukuthi ikakhulukazi intsha because iyona abantu esibaninga kakhulu ama-first time voters ukuthi ba-participate kulento yokuvota ngomhla ka-4. Ungathini nje kubona okubancane ukuthi abaphume bangahlali balinde ukuthi hayi into yokuvota into yabantu abadala mina ngizovota mase ngiyiminyaka ethile because it's important ukuthi njengoba bekule age abakuyona bathi nabo take a stand bakwazi ukuthi into ezokwenzeka izwi labo libe liswakala lapha. So ungathi nje ukubanqunqa ukuthi abaphume benze sure ukuthi bayavela kuma-voters roll and then ultimately ngomhla ka-4 bayakwazi ukuthi bafake u-X endaweni la ababona khona ukuthi ingabathathe bayise phambili. Siyabonga kakhulu. Bantu abasha siyabacela abantu abasha bamanje bali-patient aqale lapho
ingakho benza lento yokuvota bathi ingoba abantu abadala abathola impesheni ibona efanele bavote. Ababe besabheka nanokuthi uma bevota ngesikhathi wena uthi yebo u-frustrated awubona into oyivotelayo ngoba ufundile enesifasi ukusizile wafunda but uhlele ekhaya. Sithi bantu abasha njengamanje sibukusimo singuhulumeni nje wonke eNingizimu Afrika senza zonke lezi zinhlelo esinazo zokuvula amathuba omsebenzi senzela nje and bona beze-ke baphume ngobuningi babo nabo bayovota uqinisekisa ukuthi ngoba yazi uthulile phela kunesifasi awungapheli wasedlule wena. Bakhona nalabo abasakhula mabaqhubeke wena sibheke phambili impilo elandelayo kuwena ukuthi yini ekufanele siyenze ukuthi sikulekelele. Abantu abasha baphume ukuvota kuyilungelo labantu. 30 years ago iNingizimu Afrika iyonke ihlala ikhuluma sithi sigubha iminyaka engama-30 sibuyile siwuhulumeni onakekela wonke umuntu. Asifisi izwe lethu sibuyele emuva la sasikhona. Bakhona abalo abalibeka la likhona manje nathi asilithathe siye phambili. Wonke umuntu makavote ukuze abambe iqhaza ekushintsheni kwezwe ukuqhubeka kwalo liya phambili. Njengamanje izwe lisaphatheke kahle. Izwe uhulumeni esamfaka ngo-1994 njengamanje uyababona abanye bakhona bafuna ukukhohlisa bawudidisa kodwa istability saqala ngo-1994. Akuthi okukhona esikuqalile nengqalasizinda ekhona singaba abantu abasha abazoba yingxenye yokuthi silibuyisele emuva kepha sibe yingxenye yokuthi silise phambili. Lamathuba omsebenzi ngamavoti ethu sibe kwispace soku-engage abantu aba-right ukuthi bakwazi ukwenza ke phambili. Abaphuma abantu abasha ababhalisela ukuvota nababhalisile ukuvota ngevoti labo ukuze bakhulume ezweni kuzwakale namavoti abo. Abantu abasha bahambe bayovota and bayabaza abakhulushisi bayazazi abantu abasha bafunani nabo bayayibona futhi badala ke bathanda abantu abasha bamanje abaningi bafundile. Uhulumeni uyivulile uthola ukuthi abantu bafunde. Qala umuntu omnyama kakhulukazi particularly bevalele ukuthi afunde ngoba kuyazi ukuthi kufanele ufunde odaba ngesikhonjo ukuze kube ibona abazoqhubeka baphathe izwe. Manje sifundile sonke and sonke siyazi ukuthi sifisa izwe lethu liye kanjani phambili. Siyazi ukuthi sabantu abasha manje ayeke kusuka umuntu omdala esuka le kusuka khona asikhohlise singabantu abasha. We know our rights and we know what we want. And South Africa iyonke siyayinqena kakhulukazi umphakathi waseMdoni ke siwucela kakhulu wona. Umphakathi waseMdoni ayake sibe ingxenye yokuqhubeka lokho esikuqalile sibambisene nohulumeni sikise phambili singakubuyisele emuva. Sigweme ukuba sezitolo, sigweme ukuzimbandakanya kwizidakamizwa, senze izinto ezingekho right. Asisondele kuhulumeni sifune ulwazi ukuthi yini engasisa phambili. Sihambe ngomhlaka 4 senze njalo sonke senze njalo. Mamcele uke wakhuluma la indaba ebalekile infrastructure development ekakhulukazi endaweni zasemakhaya. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi sibe ne-perception yokuthi hayi infrastructure ekahulumeni, but i-reality is i-infrastructure le uhulumeni wakhele thina abahlali bakhona. So ungathini nje ukugqugquzela nokwazisa abantu ukuthi le infrastructure le kumele ukuthi bayiphathe kahle for future, not just for themselves but for future generations ukuze ikwazi ukuthi i-sustain. Kungagcini ukuthi manje infrastructure iya-develop but at the end of the day kuba ne-vandalism, kuba mangabe kunama-protest bagcine sebevandalize le infrastructure because that also touches or eats into the budget ekhona ukuthi ikwazi ukuthi kuqhutshekwe kusetshenzwe kuphinde futhi kuthuthukiswe kwezinye indawo. So nje elakho lokugqugquzela abantu ukuthi le infrastructure enhle kangaka esenidevelopile endaweni zamakhaya abantu abayigade benze sure ukuthi ihlala esesimweni bakwazi ukuthi bayisebenzise not just today nakusasa futhi nakusasa iqhubeke isebenzele thina somphakathi sonke. Abantu bahlali baseMdoni bayazi ngenhlahla kule period sikhona khona sike safika kuthiwa
kune-infrastructure evandabazile. Siyabonga kakhulu. Sagqugquzela nje sinobo i-PWP nabo-CWP abasebenza emphakathini basebenzisa wona lamahholo asemphakathini ukuqinisekisa ukuthi i-infrastructure yethu ikahle. Kanjalo namakhosi akithi sisebenza kahle namakhosi asemdoni. Ngiyawathanda kakhulu wonke u-9. Sinamakhosi awu-9 sibambisene kahle. Amanye nje ukutshela iy'ndaba ezinhle, imihlangano yabo bayibambela kona lamahholo lawo, imikhandlo yabo basuke kuyona bazohlangana kona lamahholo laba. Okhiye balamahholo abanye abayimpela makunesimo esiphuthumayo noma bekhona ema-ofisini ethu baphephile babezandleni zabomkhulu namakhansela ngokubambisana kwabo emakhaya. So sithi lokho ukubambisana okuhle akuqhubeke. Izikole sisebenzisana kahle thina nabothisha basezikoleni nama-SGBs endaweni yasemdoni. Asithi isikole la kuthiwa singisavandalizwa ngoba sibambisene, ngoba sifuna i-youth yethu iqhubeke ifunde. Siyazi masukhulile lesikole sobe sifunde ingane yakho futhi. So sithi makuqhubeke lokho kubambisana okuhle. Abafundisi ngokunjalo sinane-structure se-interfaith, sibambisene babe nezinkonzo. Akudingi baze baphumele ngaphandle. Inkonzo ingene egrawundini lasemdoni, ingakho silinakekele. Ukufice ngisho abazalwane becosha amaphepha amaqedweni ukuthi kade kunenkonzo, baqinisekisa ukuthi indawo bayayazi ukuthi yabo ekuhlaleni kufanele ihlale ngokuhlanzeka, ngoba siyakukhulisa, siyakushumayela into yokuhlanzeka kakhulu. Kanjalo namahholo ethu ahlale ezingeni, siyawa-maintaina. Sithi-ke leyo maintenance akuyona yakahulumeni, i-maintenance yasemphakathini. Umphakathi mawuqhubeke uyinakekele, sisebenzisana kahle thina kuphephile emdoni. SAPS ukhona nabo nje sisebenza kahle, sine-LTT esibambisana kuyona zona zonke izinhlaka zokusebenza kwahulumeni. Yebo-ke kuke kube khona lokho ukuphazamiseka kwe-GBV, kodwa into ethetha umuntu yonke indawo lesihlala siyikhuza njalo. Sinama-programs kuze u-August nje, asiyenzi ngo-August thina kuphela, nango-December. It's a day-to-day esihlala sisho ukuthi abangahlukunyezwa abomama nabantwana. Yento siyenza ngokubambisana namakhosi ekuhlaleni, sibambela yonke le micimbi ibona lamahholo lawo nama-ground ayi-infrastructure ethu somasipala waseMdoni. Ngiyithanda kakhulu mamele osuyithintile ye-GBV ukuthi akusiyo nje i-campaign yey'nsuku ey'thile, but it's a whole year round campaign. Ngiyagqugquzela, ngiyajabula futhi uma ngabe ubalule futhi ninama-campaigns aqhubekalayo unyaka wonke to encourage, because akusiwo nje ukuthi leso sikhashana, but inkinga isihlava se-GBV into esiyifesa on a daily basis. So nje siyabonga kakhulu. Mzansi sezizwile siyabahlali, uMameya useshilo ukuthi asiqhubeke sigade i-infrastructure. Ngomhla ka-4 asiphumeni ngobuningi bethu siyovota, senze sure ukuthi u-X lo wethu siwufaka endaweni lapho thina esibona ukuthi la esofaka khona uzokwazi ukuthi usithathe phambili. Sibonga kakhulu mama ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Thanks.